أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. Ngicela Allah umdala weyinsuku umvela kuqala umenzi wento zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Umdali ulokhe buzile. Ya ahlal kitab. Oh people of the book, oh nina elizitshela ukuthi ninolwazi. Oh maNazaretha. Oh maKristu. Oh maRoma, oh maWashtawa, oh maJuda, Allahu Akbar. Lima takfuruna bi ayati Allah. Kungani ningakholelwa ezambuleni zikamenzi wenu? Kungani ningakholelwa kwizambulo nezimpawu zikamdali wenu ziphambi kwenu wa antum tashhadun? Wallah uthi nina ningofakazi. Wallah uthi nina ningofakazi. Allah uyanibuza kungani ke manje ningakholelwa? Kungani ningakholwa? Kungani niba abahedeni? Kungani ningafuni ukulalela? Allah uyanibuza. Anibuzwa yimi, nibuzwa uAllah. Kungani ningalaleli? Kungani ningakholelwa? Kungani ningezwa? Kungani ningavula amehlo niphume ebumnyameni nize ekukhanyeni? Wallah uthi iqiniso niyalazi, ningofakazi wa antum tashhadun. Iqiniso niyalazi. Nenza ngamabomu, niphula umthetho niwazi, anikholwa ngamabomu nazi ukuthi wrong lento eniyenzayo. So Allah uyanibiza ke, uyanimema. Ingakho mawuvula incwadi eka John 8 verse 32 kuthiwa niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Mawuvula incwadi kaHosea 4 uverse 6, abantu bami bayakubhujiswa ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu bami bayakubhujiswa ngenxa yokuswela ulwazi. Phendulani ke maKristu, phendulani ke maNazaretha, phendulani ke maRoma, phendulani ke maWashtawa, phendulani ke maJuda. Nani nina enikhonza abangaseke, enikhonza amadlozi, phendulani. uAllah uyanibuza. Lima takfuruna bi ayati Allah. Kungani ningakholelwa ezambulweni nasezimpawini zikamdali wenu? Nizibona phambi kwamehlenu ziphambi kwenu. Wa antum tashhadun. uAllah uthi nina ningofakazi ukuthi uAllah uye yedwa onelungelo lokukhonzwa, uye yedwa odale yonke into. Manje kungani nenza ngamabomu ningafuni ukukholwa nibe nilazi iqiniso? Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo, siphume ebumnyameni sihambe ekukhanyeni, sihlale siseqinisweni ngaso sonke isikhathi. Khona umdali ezohlala ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Sithi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.